Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asidlale i-angle game. Asidlale umdlalo we-angle. Uyabona lana ukuthi sengikudwebelile umdwebo wami onemigqa eminingi. Ngizozama-ke ukukufakela amanye ama-degree. Ngizame nokukukhombisa konke okudingayo ukuthi ukuthole phambi kokuba uzame ukusenza isibalo wedwa. Xalela nge-angle yami. Wena okwakho kuzobe sekukuthi uthole i-degree ethize engizothi ithole engeke ngikufakele yona. Ngifake nala. Ngithi ngapha 115 degrees. Ngikufakele phi nje futhi? Angifuni ukudida kakhulu, ngifuna ukukufakela nje ngoba ngiyakwethemba phela la ngizothi angazi khona. Ngizobe sengiyibamba lapho ngithi la ngingazi khona ukuthi i-degree ithini. Ikhona-ke la sengithi-ke awuthole ukuthi ithini i-degree yangapha. Ngikuphe u-56 phaya, ngakupha u-115 ngapha. Lana-ke sengithi-ke ayi awukuzitholele wena-ke manje ukuthi ubani. Uma uthanda ungaqale usicishe isibalo ubuyele kusona. Sengiphinde ngacishe ngakhohlwa kubaleke kakhulu. Sengikubuza ukuthi isibalo lesi awusivezi ukuthi la ngifake khona uphawu le-question mark. Angisakutshela ukuthi konje phela le migqa le yombili i-parallel. Kubalekile phela ukwazi lokho. Ukuthi le migqa nje bibhekene emide i-parallel. Ingakho sengifake le mpawu zombili ezikhombisa ukuthi sisebenza ngani ngemigqa e-parallel. Sisebenza ngemigqa e-parallel. Asiqhubeke-ke. Uma uthanda ungayimisa ivideo uqale usebenze kanye wedwa ubone ukuthi ubuzofinyelelaphi bese uyabuya uqhubeke uzosebenza nami okanye ungaqhubeka kanye nami lana uziphe amandla base uyazama futhi ukusithola wedwa isibalo sethu. Asiboneke. Ahlambisi futhi siyazi ukuthi lapha phezulu kungaba u56 njengasenzansi ku56 okusho ukuthi vele la sishoda ngo124 okuzofana nokuthi ngalapha eceleni futhi nakhona ngabe 124 ngoba uyabona ukuthi imigqa ebulekanayo. Kepha sisafuna ukwazi ukuthi ngabe la phakathi kuyo le angle noma le triangle ubani isisindo sala ngifake khona uphawu lami. Uma ngithi 115 la kwama supplementary angle 115 sengishoda ngoba ukuthi ngifinyelele ku180. 180 minus 115 uzosipha ba? Sipha u65. Ngoba ngithe 180 minus 115 ngoba uyabona ukuthi bakubolekana lapha kumakhelwane kuba yini kuba ama supplementary angles. Ama supplementary angles siwathatha kubani ku180 degrees. Ngakho ngithe 180 minus 115 osipha 65. Sesiyazi ke phakathi ke kule angle sesinobani? Sesino56 sino65. Sishoda ngani manje la kuphawu lo lengikhombisa lona ukuthi ngithe ngifuna ungitholela ukuthi ubani. Okwenza kube lula ke manje. Kwenza kube lula kakhulu. Kwenza kube lula kakhulu singanyusa isibalo sethu sisisi lapha phezulu sesisenzela nje. Sino x plus 56 plus 65 usipha 180. Siyazi ukuthi triangle ikhishwa u180. Ngakho singathi u56 no65 usipha 121. Sesingathatha wona ke u180 minus 121 osipha ba u59. Ngakho sesiyazi ukuthi lokade ngicela ukuthi ukuthole kungubani kungu59 degrees.
ukwenza kube mnandi kube lula kanjalo. Uyabona ukuthi kulula kanjani ukwenza ibali njengalezi uma wazi ini ama-parallel lines ethu, sazi ini ama-supplementary, sazi ukuthi sisebenza kanjani. Asizame-ke manje ukudlulela kwisibonelo mhlawumbe sesibili, sibone khona ukuthi singaphumelela kanjani ngoba ngathi sesiyazithemba kakhulu, sesenzile izibalo zama-angle kakhulu. Asidlale futhi siqhubeke umdlalo wethu wama-angles. Manje ngizokudwebela inkanyezi, i-star. Ngikudwebela inkanyezi yami, yabona inhle kanjani? Shoda umuqodo. Nayi inkanyezi yami ngikudwebele yona. Yabona ukuthi iqonde ngqo. Inhle kakhulu. Asiboneke. Kuyo lenkanyezi yami ngithatha la le triangle lela ezansi ngikupha ukuthi u75 nangapha u75. Ngaphandle ngithi 107 wami. Base ngikubuza ukuthi lapha ke sengibekele uphawu lami ke le question mark khona kulingana nobani. Ikona omele ukuthole ukuthi isisindo salapho singubani. Kumele ungitholele ukuthi isisindo singubani. Uzothatha ke lokho kuphiwe ama degrees owaphiwe, uzikhumbuze nanokuthi yini o supplementary no complementary. Kungakusiza kanjani uma usufinyelela kwisibalo esinjengalezi. Sino 79 ngapha eceleni ngoba yini? Ngoba siyazi ukuthi uma kuyi supplementary kusebenzisana bekushoda ngo79 ukuthi kufinyelele ku108. Kithi sino 101 kushoda ngo79 kube 108 nangezansi ke kuzoba into efanayo ngoba nisigoqa indingiliza yethu esifinyelelisako ku360 degrees. Asibone ngapha. Sikubize ngo B. Sino B plus 75 plus 75 usipha 180 degrees. Sama ukusebenza ngale triangle ngizama ukuyigcizelela la. U-B 75 na-75 usipha 150 okuzosipha u-B ukuthi ungu-30 degrees. Nakusiphumelela samthola u-B ukuthi ungu-30 degrees. Kodwa-ke phela akuthiwa asicelanga noma ngicela ngokuthi uthole u-B. Mina ngifuna lo leya lapha leliya khona ukuthi lingubani. Buka ngikukhombise okulula kanjani ukuthi uphumelele. Uyabona bubukisisa la kwi-star sakho. Shintsha umbala. Uyabona bubukisisa la kwi-star sakho. Nayibo kuvuleka i-triangle lana. Uyayibona i-triangle evulekayo ezokusiza kakhulu ukuthi ufinyelele kumpendulo yakho ngokukhulu ukusheshsha. Uyabona le triangle esizivulele. Siyazi ukuthi i-triangle ikhishwa yini? Ikhishwa 180 degrees. Lana sino 30 degrees. Sifunana nalaphaya engizokubiza ngo-X. Sino 101 ngalaphaya. Ngakho ngisho ngithi X plus 101 plus 30 degrees melo sipho 180 degrees. Gibe no X plus 131 usipho 180 degrees. 180 minus 131 uzosipha ba 49 degrees. Okusipha impendulo yethu ngokukhulu ukusheshsha nakalula 49 degrees. Uyabona ukuthi umdlalo wethu we-angles ubumnandi kanjani? Uqhubeke udlale.